sihlangana vari. Hey, sungibamba. Okay. Funa lo break variti. Andimango shayisha ndisiyawo. Come into me. So kahle kahle ngiyazi ukuthi sihlangana vari ngimele. Then yinto le. Khumbula, wahlabile amapolisa eTrongo. Ngaxolela. Kuba kakade bizizinja. Olwatha abazinjaba zami. Jongana ngokuselapha, zangu draft na kanye. Aminto sendu kwakhile. Ntombazana. Unabile ipenti. Zamikhaya. Uzayifumana lento ufunayo. Indlela eyimpumelelweni. Ihamba phi? Phakathi kwalamilenze elaqhiyazana. Qhiyazana ulimilenze.